Kuyinto ozokhuluma nawo kwi-channel kaMupasonic. uNkulunkulu akakulonde ekubusise akwenzele okuhle kodwa okufisayo. Singakuthokozela kakhulu ukuthi musu subscribe uwabheke konke ama-video esiwenzile. We've got over 1,000 videos akhona kwi-channel achaza ngamaphupho ahlukahlukene kusho ukuthi kunamathuba amaningi ukuthi incazelo ungayithola kule channel. Izamaphupho amaningi usukwaphuphe. Namhlanje asibheke la sike salibheka ibhubesi sakuveza ngaphambilini uma sichaza ibhubesi liyavela libe uphawu lwesidalwa uphawu lwedlozi asisho njalo. Namhlanje silibheka ukuthi maphupho ibhubesi sithela nje ngophawu olungelobu uma ulibona lidla ngaba lidla whatever lisuke lidla but normally ibhubesi lidla inyama so ukuthi kungancane ngaliphupha lidla ama-veg. So umuphupha ke ibhubesi uphawu isitha nje olungelobu manguthi liyadla inyama lusho ukuthi ngenzeka idalwa ezikwembethe zidinga wenze umsebenzi wesintu. Number 2, umuphupha futhi ibhubesi kuwuphawu olungelobu uma lidla inyama lungasho ukuthi kumele mhlawumbe wenze umsebenzi wekhethelo weyinyanya noma abadala noma ke amathongo yabona noma nje idalo omnyanga ngisho kanjalo. So number 3, uma uphupha futhi ibhubesi kuwuphawu olungelobu uma lidla inyama lungasho nje isidingo sokwenzela izidalwa zakho isithebe singasho kanjalo. Noma sithi thina number 4, umuphupha futhi ibhubesi kuwuphawu olungelobu uma lidla inyama lungasho nje ukuthi kungaphinde kukhomba ukuthi mhlawumbe inkinga ezikhona njengamanje empilweni yakho zizoshabalala ngendlela exakile. Kungenzeka uzobhekana la khona inkinga kade zikhungethe zishabalala khona ngendlela exakile noma ngendlela engalindelekile yabona. So lindela nje into ezinhle ngabe kuphela kwenkinga noma kube nje ukukhuthaza ukuthi kuzofuna wenze okuthile okuyisithebe okuqonene nezidalwa. Siyabonga blessed besibeka la udaba lokuphupha nje ibhubesi lidla ubona ibhubesi lidla ukuthi nako singakusho ngebhubesi uma ulibona lidla laphana inyama shuthi uma umuntu owembethwe izidalo owembethwe abantu abadala owembethwe idlozi kungenzeka idlozi yakho njengamanje lidinga ukuthi wenze njani usukume uhlangahlanganise into ethile ukusasithebe nyana okusamsebenzi nyana wesinto yabona ukuze lesi sidalwa sikwazi ukwenama. Ungakhohlwa ukwenza ukubaleka okufanele ukulike usubscribe kakhulu sicela ukuthi ube yilunga le channel ucontribute kwi channel siyacela ukuthi abantu abawu1000 30,000 abasubscribe bonke babuye bezobuka ama video bengasubscribe beshiye nje hawu ngaza kwethu hayibo siyabonga. Siwe